Sibingelele-ke kunina nonke bantwana bethongo, bantwana bedlozi, siyabonga kakhulu. Uyena-ke ishoba lezitha le, umkhulu Makhusela, inyanga Mthandazi esigodlweni sengwe eMabalabala. Sinamukele-ke Mabalabala TV. Please ngakhohlwa ukulike, usubscribe nokushare the contents that we are sharing. Bangani kwethu, bantu baNkulunkulu, bantu bedlozi. Namhlanje-ke senza upart 3 wenzunza. Part 3 lo owenzunza. Yini inzunza? Umoya wenzunza kuwenziwa kanjani uma umuntu enomoya wenzunza? Namhlanje-ke sothi ukuya deep kancane-ke kumoya wenzunza, sikhulume-ke ngezinto-ke ey'khulunywa ngazo. Inzunza ingani zakwethu, inkosi noma amakhosi lawa asolwandle, idlozi leli elihlala olwandle elimngenayo umuntu ophilayo emhlabeni. If uthola upart 1 wethu, sikhuluma kakhulu ngokuthi kusuke kwenze njani. La bantu kube abantu abakuyibona abaphatha amanzi, ekuyibona abantu abanikazi bamanzi. Ngamanye amazwi, abanye abantu bake bathi ngokujula kwezinto inzunza inkosi noma unkulunkulu wedlozi. Nkosi noma unkulunkulu wedlozi. Abantu-ke abanenzunza noma abanabanzunza, abantu bamanzunza, abantu abahlala ngaphansi kwamanzi, abantu laba abazithwasiselayo umuntu wabo, abantu futhi laba abakhona abaphilayo ngaphansi kwamanzi. Abantu abaningi-ke banakho-ke ukuthi umuntu uma enomoya wenzunza kube umuntu oqwashayo ebusuku, umuntu ozwa engathi uyamenyezwa ngazo zonke iy'khathi emadlebeni akhe. Uma edlula ngasolwandle, it either uyawasaba amanzi noma uwathanda kakhulu. Uma lento esiyenziwe yalungiswa phezu kwempilo yakho, uphila kakhulu emanzini, yonke into oyenzayo ibe semanzini. Ngoba ngisho iy'bethelo zakho impela, khumbula nje ngiqala ukunikezwa isibethelo sami, nganikezwa amatshe asolwandle. Nganza kwethu, inzunza lena in-subject enzima ngoba baningi abantu abanomoya wabo wayo, kodwa bengazi ukuthi kufaneke benze njani, bazosizakala kuphi nendawo. Okokuqala nje, akukho ugobela ozokuthwasisa umoya wenzunza enganayo. Kahle kahle ugobela onomoya wenzunza umgobela lo owumuntu owathwasa phansi kwamanzi, waya nje wayothwasa emanzini, wabuya enayo le mfihlakalo yangaphansi kwamanzi. Nawu-ke kuyenzeka-ke uthole ukuthi-ke njengoba umhlaba usubheda kangaka, izinto seziyilento eziyiyona, othola ukuthi umuntu akasakwazi ukuya phansi kwamanzi njenganakuqala ahamba ayothwasa khona. Mina nje ubaba wami ongizalayo ngakhula ngazi ukuthi wahamba waya emanzini, noma-ke into yakhona ingachazwa ngoba kwathiwa kwaba yimfihlo, namanje kusayimfihlo eyagcina ingakhulunywanga ukuthi kwenzakalani phansi kwamanzi, yini eyenzeka phansi kwamanzi. Kodwa these people abanalo moya, they are people of greatness. Abantu akuthi mebenza into iye in volumes, ibe nkulu, ibe isimanga. Abantu baze bathi uthwele, abantu baze bathi waphumelela kangaka, yindaba kwenze njani. Kodwa ungakephumeleli, uma lo moya ungakawulungisi, lo moya uyakuhlasela kakhulu. Abantu benzunza, abantu abangaqashwa, abantu laba ababa ney'nkinga ey'nkulu ngisho kwizinto zothando, abacindezelekayo kakhulu ey'ntweni zabo, okuthola ukuthi izinto zabo azihambi ngale ndlela ekufanele ngabe zihamba ngayo. Nawu-ke hlobo sami, ngane yakwethu, umntwana wedlozi, ngifuna ukuthi siyilungise la lento. Kokuqala nje, inzunza iyakulanda ikise emanzini uyothwasa khona. Uyahamba uye emanzini uyothwasa khona. La makhosi arepresentwa abantu, arepresentwa zinyoka, arepresentwa umuntu oyinyoka, umuntu owufishi. La makhosi ayakulanda, la makhosi ngisho ukubhodla komuntu onenzunza akufani, kuphakama ungazuthi isilwane sasolwandle esikhalayo. Umuntu uma imuzwa ezamula, uzamulisa kwalesi silwane lesi elingasazi nani ukuthi makuthiwa niyasichaza, ningasichaza nithi yini. Nawu-ke inzunza-ke ayinalo ukhamba. Ngani zakwethu, ukhamba lwenzunza litholakala kumuntu oke waya emanzini, ngoba kunemithi ethakwayo kukhamba lakhe, elinemithi yangaphansi kolwandle, noma imithi etholakala emfuleni noma etholakala olwandle. Le mithi le uma isitholakele, ithakwe nale mithi-ke ezofakwa okuhambeni lakho, mase kuphakanyiswa kona kube iyona kuyishayayo, nayo iyaphothulwa ngoba iwubungoma obuphelele.
Now-ke nganza kwethu umbuzo-ke okhona la ukuthi mkhulu ngenza njani uma nginenzunza. Number one, first thing ukuthi fanele uthole umuntu onayo ozokwazi ukukulekelela, ngoba kahle kahle inzunza ayithwasiswa umuntu naye umthola usuke elekelela kulento abayishoyo ngaleso sikhathi nale ndlela abasuke benza ngayo ngaleso sikhathi. Uma uyile emanzini, uma iqhumile ungayanga emanzini unenhlanhla, uma iqhume usubuya futhi emanzini, nalapho kuyefana nokuthi unenhlanhla kakhulu ngoba uzobuya uzosebenza abantu ngalolu hlobo oluyisimanga. Nokho-ke uyakwazi ukwenza izinto eziyinsebenzo ezizokwenza ukuthi uconnect-e nale moya yangaphansi kwamanzi. Baningi nje abantu abathi hayi ayinalo ukuhamba, hayi, ukuthi inzunza abantu abaningi bayi-athenda ngendlela yokwazi kwabo, kanti kahle kahle lo moya awusebenzi ngolwazi lomuntu, ngoba ngisho ulimi abalukhulumayo akusilona ulimi lwakho, ngoba ngisho baphupha bekhuluma iy'limu ongazazi, kodwa usuke ubeza ukuthi bathini futhi usuke uresponda kulento abayishoyo. So-ke nganza kwethu siyaqhubeka-ke nale nkulumo yethu yenzunza, siyazama ukuyibheka ngayo yonke indlela ukuze sikwazi ukusizakala, sikwazi ukulapheka kuyona. Inzunza-ke nganza kwethu iyayivala impilo yomuntu. Uzithola udonsa kanzima kwizinto ey'ningi, uzithola uney'nkinga kwizinto zothando, izinto zocansi, ungawutholi nomsebenzi, ngoba kahle kahle abantu abangasebenzi laba engafanele futhi basebenze empilweni yabo yonke. Kodwa mayise usuyenzile wayiqhumisa, unotha ucebe ngale ndlela eyisimanga, abantu baze bathi wena wethwele ungakaze uhambe uyolanda izinto zokwethwala, ngoba iyinto enenhlanhla kakhulu kabi le moya. Le moya-ke moya yamakhosi, ngoba noma udila naye umuntu menzela ukuhamba lawo amakhosi, wenze ukhambo lomhlophe, uhambe uyoluphahlela lona olwandle, ake akhulume nale moya yakhe. Into ebuhlungu ukuthi umuntu uyazula efuna umuntu ozomelapha, uyazula futhi umuntu efuna umuntu ozokwazi ngisho ukumhlolela, ngoba le moya iyayezivala yona ukuthi ingaveli kunoma ubani. Kodwa mase usumtholile umuntu wamanzi, okuthiwa umnikazi wamanzi, ubeke lowo muntu siyakwazi ukukuqaqela izinto zakho zenzeke. Nawo lo muntu-ke mahemba nawe uyaku-advise, akwazise ukuthi kungenzeka ungene emanzini, akutshene ukuthi uyakwenza kanjani. Nakhona mase usubuya ezophothula, kube uyena futhi ohlushwa ulo moya ukuthi ahamba ayokuphothula, akulekelele ekutheni ugidele lo moya, uwenze ngale ndlela ofanele kwenzeke ngayo, ngoba ngisho inhlolo yakho akube inhlolo efana nenhlolo yabona bonke abantu. Inhlolo yakho iyajula kakhulu ngalolu hlobo oluyisimanga. So-ke ngenza kwethu bantu benkosi, siyaqhubeka-ke siyayibuka lento yenzunza, siyaqhubeka futhi siyayibheka ukuthi labantu kungabantu abanjani, labantu bazokusiza kanjani, nawe uzosizakala kanjani mawunalo moya walenzunza. Siqhubeke sibambisane-ke, hleze u-part 4 uzoba khona, hleze ngeke ube khona, kuzodipenda ukuthi kulama-part wonke esesiwenzile abantu bayachazeleka yini kuwo futhi bayasizakala yini ngawo. uNkulunkulu anibusise, idlozi libe nani. Amen.